lapha down bona banenkinga. Anikwazi ukusevisa abantu, anibasevisa abantu. Fanele ukuthi nibe odlovu kayiphikiswa. Mina anginaye udlovu kayiphikiswa. Mina ngiyahlonipha nje. Leyo ukuthi mhlawumbe ucabanga ukuthi fanele manje ngibala amagama amangikhuluma, that is a nonsense. Angikwazi ukuyilokhuza leyo nto leyo. Ngifuna nje ukunitshela lokho. Ngani zakwethu ma-MK kunama-by-election kungekudala okufanele ukuthi senze sure ukuthi siyawathatha. Akuzosisiza ukulwa njengamanje angeke kusisize ngalutho. Into efuneka ukuthi sibambisaneni sibayekeni ngale ndlela abenza ngayo, abenze ngale ndlela abafuna ngayo. Ngibabekela u2 months kulezi nhlanganisela abazenza. Ngibabekela only 2 months nibabone ukuthi bazosurvive. Only 2 months. Asilwe kodwa silwa nokukhululeka komuntu omnyama. Ngifuna ukunitshela ukuthi nibatshele omeya ukuthi ngiphethe ibhakede ngizobe ngithela iy'tulo zomeya yonke into ekuthiwa imeya nekhansela mhlazane sekufika ukhetho lohulumeni basekhaya ngoba ngi-non-stop ngizokhampeyina kuze kushawa 2026 from now koze koshaya 2026 ngikhampeyina ngihamba nje yonke indawo kungekho la ngibrika khona. Ngifuna ukubatshela omeya ukuthi bomeya iy'tulo zenu kuphelile ngazo ngiyithela ngamanzi. Kufuneka nime ngenyawo ngiyithela ngamanzi ngoba iy'nhlangano zenu ayisebenzeli abantu, zisebenzela izisu zabo. Abaholi benu bacabangela izisu than ukucabangela abantu bomphakathi. Njengoba nitaphuza amavati amanzi niyokhelela abantu amanzi nenzela ukuthi nidle imali. Ngapha niqasha ngokwazana, niqasha ngokuthandana, niqasha intombi zenu, niqasha iy'ngane zodadewenu. Anikwazi ukuqasha abanye abantu. Kwale GNIU yenu eniyitshela ukuthi izosurvive khohlwana niyongibuza ningiphalule ma-MK njengoba ngithi ningalo ngithi hlalani phansi nibuke ningaphatheki kabi, ehlisana umoya, iy'nhliziyo zenu zibe right. Laba abangakwazi ukufunda ephutheni ukuthi ikuphi labamoshe khona bazobona. Angithi bona bafuna ukwamukela ukuthi badliwe, bazi ukuthi uma bedliwe beyolanda abanye ukuthi wozani nizosilwisa sikhiphe lapha. Yebo-ke senisikhiphile futhi sesizwe kahle nesikhiphile ku-right, kodwa ngithi nina kofika noma seliyoshona. Niyayizwa le ngishoyo ngani zakwethu? Ngithi kini asibambaneni sibambisaneni. Angizuba mude ku-live. Ngicela ukufaka noma abantu abangabi abantu abawu-10, ngicela ukufaka only 10 aba-requestile uthi qaphu asidonsi kakhulu uthi qaphu nje. Yaphileka bafi. Dlala nje le nto manje esizwayo nesiyibonayo. Kodwa engingakusho nje mina mfowethu ukuthi lokho abakwenzile vele ikona de sikufuna vele ukuthi bafike lapha. So le chess edlala ubaba uNxamalala udlala ichess enkulu kakhulu. Ngoba manje sibanika ithuba lesibili kodwa futhi sibanika ngendlela engayinhle ngoba phela manje sihlanganisa umuntu omnyama nomlungu, yabo. So le imfuno zabo ayifani, yabo. So esifisayo thina njengama-MK amahle bekani igazi phansi, sisazoqhubeka nje sikhankase siphambili. Lokho kwenzakalayo sizoqeda ngakho. Now 2026 siubekile. So nje bebethe baqedile ngathi abakhohle. Hayi wemduduza bakhohlwe mfowethu, ngiyabonga. Lindile. Chaku bafu. Lindile.
Wenxumalo, uyaphila mfowethu. ngiyaphila mfowethu kunjani? Aphila mfowethu usukhuluma no-B sematekisini na eNorthwest ngihambele eNorthwest ngapha ko-Klerksdorp mfowethu. Yeyi mfowethu, ithemba bese lilikhulu ngithi imboni yamatekisi izokhululeka. Kodwa ngondlovu kayiphikiswa bathi cha aningeze ukukhululeka. Manini kancane. Kulungileke. Phawula mfowethu. Ngiyabona mfowethu ngiyabona hayi kuyala kodwa nami ngiyakhala ndo. Yazi asivotanga mfowethu namanje ngisakhala namanje. Asivotanga mfowethu thina. Ejozi la mina ngasempumalanga mfowethu ngangibhalise ekhaya ngavota ngiyakhumbula ngavota la engihlala la eForest Mnelo eLondini ngangivotile lokhuya kulokho mfowethu bavele nje basalela straight aba bathi siyaposta siyalwa ngoba saqala emsebenzini uyazi ke mfowethu ukuthi siqala phela emsebenzini masibuya nje basitshela ukuthi asiyovota ekhaya ngitshela mfowethu ngangingagibela imoto ngihambe ngiyovota empumalanga. Wenxumalo. Yebo mfowethu. Nxumalo, ngicabanga ukuthi njoba besingena kwi-MK akekho bengazi ukuthi kunempenzima esibhekene nawo. Benibona yonke lempi ukusuka eqaleni kuze kuzofika manje. Benibona yonke lempi. Yebo mfowethu. So njengamanje isikhathi sokuthi senze nje. Sibambaneni, sibambisaneni ukuze sizokwazi ukunqoba lesithe esibhekene naso ngoba babonisile ukuthi labantu laba abafuni umuntu omnyama ekhululeke. Ayi ngiyabuzwa mfowethu siyakhala sibaningi ngiyabona nje mfowethu ilocal yami mina ngiyishaya la eFosto to Joburg eJVTA sibaningi mfowethu siyakhala mfowethu yabona abantu abaningi mfowethu yabo lokhetho mfowethu bengifisa ngathi kube kuthiwa nje kwenzekile laqala phansi kwavota endoda sibanjwe ngophondo sibaningi kakhulu. Kodwa nje inkabi zami enginganitshela khona anidikibali nina ningaphela umoya ngoba nibonile phambi kwenu okwenzekile. Umoya nje unganipheleli. Asilokhu sila emva kwabo siqinisekise ukuthi sizokwenza lokho esifuna ukukwenza. Ya hayi kona kunjalo mfowethu nawe ngiyacela ukuthi ungapheli amandla yamadoda. Qhubeke nje uyibambe la uyibambe khona. Mina mnewethu ngiyonqotshwa yithuna okunye ngeke. Ya sengibonile inkabi yami uyindoda ngempela mfowethu. Ngiyathemba futhi ukuthi uyosilwela kuze kube sekugcineni ngoba ngelinye ilanga nathi ithemba lokuthi kuzolunga nathi sibe ngabantu ematekisini. Kuzolunga mfowethu. Hayi kulungile mfowethu ngiyabonga. Haya Ngiyabonga mfowethu Mcothoyi. Yebo sanibona bhuti njani? Siyaphila ngane yakwethu kunjani? Siyaphila. Yebo. Hayi bhuti. Sizama ubuhlungu ngendlela engayazi, uyazi. Ya mfowethu. Hayi engizomcela nje kona umuntu oyi-MK sacela nje ehlale lapho